liqolo singakophandi hulumeni ngicela usise ungaliva liqolo singakophandi akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami akuvumi kodwa kuyaphoqa ukuthi ngishiye bazali bami awuphela uma ngaphela iqolo eminye ibisiyovala uma ngaphela iqolo Yini nobabili? Umthethweni intshethini yakho. Asangala se. Ngazongiphendula into engayibuzanga. Ngoba ngala ingala nangala kusayingala. Ngibuza ukuthi niyakuphi? Oh hayi se. Sashaya indawo sabona abantu. Yazi unesibindi Sikhova. Sashaya indawo. Yazi ngeke nithi indlela enifeyila ngayo nina nibe nesikhathi sokuthi nisashaya indawo. Angifuni ukuyikhuluma. Kodwa ke ngiphoqa ukuthi ngiyikhulume manje. Mina ukube ngiyinina nobabili, ngabe ngihlele eklasini ngiyafunda izincwadi zami ngenza into engiyizelele esikoleni. Yabona indlela enifeyila ngayo iyababazeka. Futhi kufanele ngikusho lokhu noma ngazi ukuthi akukho kuhle. Nibadala nina la, akufanele ngabe nisala. Wena Sikhova nje. Kade ngibuka ireport lakho. Indlela ofeyile ngayo 5, bawu5 Sikhova. Bamile bathuli bathe oh1. Yazi nginamahloni ukuthi nina nifunda kwelami class nifundiswa yimina. Uma nje ngingathiwa kufika umhloli la athi ufuna ama exercise eni, afuna noma ireport lo yedwa wena. Hayi nginganqaba. Angifuni uqamba manga nginganqaba ngoba into engenzeka ngingaphelelwa umsebenzi ngenxa yokuthi abekho abafundi abafeyila njengani. Uyangizwa Sikhova? Anishintshe indlela enenza ngayo. Musani ukupapruka la isikole sonke ningazi ukuthi nipapruka into ebhekephi. Hlala eklasini ufunde incwadi zakho. Shaya indawo zani ufeyile. Ngifuna ukunitshela lento bafana bami, nginikhulise. Iminyaka ayilindile nina. Iyahamba iminyaka. Uma nizoba nesikhathi sokudlala nesikhathi sokupapruka, nicabanga ukuthi nizohlala la kwaGwegwe ise-primary la. Fanele ngabe nithi high school futhi nginamanga. Yini nilindeni? Nilinde ukuhola la. Aholwa la. Awukho NSFAS la. NSFAS ule evarsity nasema college ayithezwana. La kufanele ngabe nina nikhona njengamanje. Ningangishintshi nina ningenza uthisha omubi mina. Anizwane nokufunda incwadi zenu. Hey. Ozani la abantu abami. Ozani la. Bantu bami. Yabona nibahle niyezwa. Indlela futhi enibahle ngayo niqhubeke nibe bahle kanje. Niphinde niphathe kahle futhi. Ningalinge nilalele niphinde nidlala abafana bazoniqambela amanga la bethi bayanithanda lesikoleni. Nangaphandle ke nje in general. Especially laba ke la esikoleni. Boba u2. Badala futhi bayafeyila. Futhi kade baqala ukufeyila. Mhlawumbe nina nanisadla ama purity laba befeyila la. So ke bantu bami, ngifuna ukuzwa ukuthi ningamthanda nina umuntu ofeyilayo? Cha. Exactly. Ningalingeke niyenze leyo nto. Hambani ke manje emaklasini, nihambe niyofunda. Nina nobabili hambani nani eklasini. Nenze into enizelele esikoleni. Nifunde ukuze nizophasa niphume la. Ngisanidingi lesikole lesi. Ayithezwana. Hambani ngempela. Niyofunda lapha ya. Amsho nje nabazali nje bakhathele manje nini. Primary. Nibadala kanje. Oroto mfethu, ulishiyele yini report lakho? Ngilikhohliwe. Ulikhohle kanjani? Ngiqambela nama. Hawu, serious wethu.
Phela thina abantu esiphasa siwaqamba manga. Nina niphasayo ezifu phase ngempela-ke nawe. Hayi, ngiphasa ngempela, ngicabanga ukuthi ngiphasa ukudlala. Uphase ukudlala. Wazi impela wena. Hawu, ngazi lento engayibhala ephepheni. Wabhalana no-exam. Hawu, ngabhala lento engangibuze yona nje engayiphasa futhi. Amame. Waphasa ngephutha futhi wena. Hawu, kanti iphutha liyaphasisa. Wena uphasanga ngani ngalo? Hey, uphasanga ngani ngephutha ngoba liyaphasisa lona. Yabo thina shuhlani phila. Ukuthi asihambe sitshela wonke umuntu. Siyathula nje, sivala umlomo. Bese siphasa ngo-11.5, 11.6. Amame. Wena wazi lutho mfethu akwazi ngisho ukubhala igama elithi quality. Hayibo. Musa nje ungithatha kancane wena. Lipeleke ngoba uyalazi. Hawu, musa ungithatha kancane. Bese ngahlule quality. Ayikuthatha kancane lipele angithi uyalazi. K Hoyibo. H Hoyibo ndoda. K H W. Hoyibo ndoda legama elithi quality liqala ngo-Q. Q na. Hayibo. Lithini igama liqala ngo-Q? Quality. Ye baba, leli gama elithi quality le-English. Ha phela mina bengazi ungitshela ingane usele English. Hoyibo ndoda wena okwalizaphi igama elithi quality lesiZulu. Phela mina ngazi. Futhi ngifisa ukuchama. Hamba wochama, ngifuna uqhube emasukuya. Angizihlaniphile wena, singadlala wena phela. Ngikusazojiya konke lokhu. Sezokuvela ukuthi uphase kanjani lo. Upopayi phela, cabanga phela umjida wakho uhlule igama elithi quality. Hayibo, ubuthi akalibhale? Cha, bengithi akalipele. Uqeda ungitshela ukuthi K. Ngithi hayibo, athi H. Ngithi hayibo ndoda, athi K H W. Ngithi hayibo ndoda, ligama liqala ngo-Q. Angibuza ukuthi kanti maliqala ngo-Q lithi quality yini? Hayibo. Ayingeke. Yekuphasa abanye mfana kuloko. Awusikova, buwa phela mfethu sami sophuza amanzi. Ayingeke ndoda. Ngathi ubone ukuthi khona udlomo lemnyango. Mfethu awukhohlwa udlomo mfethu ngicasula kabi loyo. Hayi okay, asambeni. Imali mfethu ngiqale ngithathe ubhaka wami kuqala ngisajwayela ukuhamba ngawo phethu ubhaka. Hayi phela ayikho inkinga lapha mfethu sambeni. Oh, ninjani mfati? Mr. Dlomo, hayi usasebenza medical aid. Namhlanje ngiqoke nezicathulo ezibizayo. Mfati, into engilethela kahle kahle bengifuna ukuzwa ukuthi uMr Mkhize ubeseke wenzani kuwena ngeindaba ama report. Ya, ufikile ngawasayina. Uwacheckile manje wasayini? Ngwachekhelani ukhona wena njenge-HOD? Inkinga la wena mphathi esuke yenzeka angizange ngilithole ithuba lokuthi ngikwazi ukuwachecka ngenkathi waletha kumina kwakukuningi ngaze ngacela yena ukuthi awahambise ebantwaneni ngakhunjuzwa yena futhi ukuthi kufanele ngabe adlule ku principal. Wakhohlwa kanjani ukwenza umsebenzi wakho? Mr. Dlomo uzothini makuthi mhlambe khona iphutha elenzeka kulama report? Inkinga enkulu ukuthi likhona vele iphutha elenzakalile. Iphutha lani lelo? But kube ingxubevane laphana kwafail umfundo bekufanele aphase. Hayi. Mr. Dlomo, engathi senzenzela umathanda nina kulesi sikole. Hey, enza nje ngoba kusa early, hambani nokhuluma no Mr. Mkhize nilungise lento ngokusheshsha. But ngizamile ukukhuluma naye uMr Mkhize. uMr Mkhize ungikhulumela into engingayizwa kahle. Wakhuluma into ongayizwa. Ngikhuluma isingisi phela wena ufundisa isiZulu kulesi sikole. Okay, angifuni ukuyizwa ukuthi ubetheni. Awuthi mina ngikhulumele. Bona-ke Nyosifeso, umuntu uphumayo nje naye mfethu enkolweni mfethu. Yanginyanyisa ngempela-ke manje lento yenzuse. Unesicefe loyana. Yabona nje mfethu. Bese kulokhu kuthiwa umuntu omdala akashawa-ke. Mfethu, noma kuthiwa umuntu omdala akashaya, yabo mina mangathola ithuba ngamthinta lo. Plaza mfana. Yabo nami ngathiwa ngithola ithuba. Mfana ngeke ngimyeke mina mfethu ngamshaya amjida lo. Mina mfethu uyena umuntu ozongiyekisa isikole lo. Mfethu unesicefe lo amjida lo. Imali.
Awaphuzi ingena mfethu khona somnyenyobela mayisedakiwe. Ish, angazi mfethu yazi. Uhlala laphi na vele? Uhlala la ePitela mfethu. Pitela. Konje kuphi ePitela? Nyosi mfethu awazi ePitela. Yabo mfethu umunywa la mfethu ngetiyela mfethu. Unyuka uqonde mfethu udlule emsholozi mfethu yabo bese uyadlula mfethu bese ushaya ikhona mfethu uphumela ePitela. Ngasepitela Primary School. Ya mfethu. Sengiyakubona mfethu. Akukho kude kakhulu nganyukeka yazi umuntu wathi uyowenza iresearch sibone ukuthi aphuzile. Ya mfethu yazi kuzomela sinyuke mfethu mesiphuma lesikoleni mfethu kodwa mekuthi umuntu akakhathalanga mfethu because ngempela wamjida ngemhalela mina. Uyacika loyana mfethu. Mfethu ajwayela lo wamjida. Gazi ngizoshona phi mangilahlwa nguwe okwamanje lifuta amalanga lungenza ngule ayisuka wo yamthanda ubuhle bakhe Mr. Mkhize. Mphathi. Mama shaya. Mr. Mkhize, unazi ingubo zama security ekhaya. Ngivele ngikushwape. Ngithathe lo yamnumzane loyana olapha egate ngimlethela abe admin wena uye lapha egate. Mr. Mkhize usawuthanda lo msebenzi wakho? Yebo mphathi ngisawuthanda. Mr. Mkhize yini le ngizwayo? Uyizwayo mphathi mhlawumbe into enjengani leyo noma indaba ama report? Yizwa nje. Uyazi nanokuthi ngikhuluma ngani. Uyazi ngikhuluma ngani Mr. Mkhize? Kwenze njani ngempela? Manje mphathi into eyenzeka ngenkathi ngikwenza ama reports kwasophambana ama marks ngephutha ngibonanga. Awubonanga. Zingqulunga amehlo mangaka makhulu kodwa uthi awubonanga. Awubonanga kanjani Mr. Mkhize? Ishithi mphathi into eyenzeka ngathi ngisawenza ama reports ikhompyutha yami yaclash iwind kwaphoqa ngifake iwind elisha. So mangifake iwind elisha asaphuma ama formatting aphuma nje lama marks. Okusho ukuthi leyo sekuyinkinga yethu siyisikole thina. Kunganjani mhlambe mangaformatha wena kwisystem yesikole mhlambe ngithola omunye ozoba admin la? Hayibo mphathi no akhona ngabuya ngafaka kwi-drive yabo so uma ngiyothenga idatha bese ngiyainstalla backup indabuya azobuya manje. Oh. Hayi. Ku-right ke makunjalo ke. Uyabona ke uhlakaniphile ke Mr. Mkhize. Ingakho ke ngathatha wena ngakuqasha ngakwenza uadmin la kulesi sikole noma unganawo amaphepha oqualifier la. Lungisa lento Mr. Mkhize. Okay mphathi umsebenzi wami futhi usasevekile sithi ngikwazile ukusave amanye ama reports ezingane. Shop uTomuhle, asambeni ke siyobuza abantu. Siyobabuza ukuthini? Kuthi ubani omuhle phakathi kwami nawe? Ya, Hawu, uyazi umina omuhle. ya angiphiki kodwa ngifuna sami sobabuza. Hawu ndoda siyobuza into oyaziyo. Ya, phela nami ngifuna ukugculiseka. Asambeni. Siyobuza into oyaziyo. Hayibo mfethu, lizosevuza inhlabathi ephashini lezi ngane zakhe 6 indaba nenzeni. Asimenzanga lutho mfethu, uyasijwayela udlomo. Hayibo, uvula nisukela nje. Cabanga wena mfethu, uthi nabe kwikhole yabo thina sihamba nosikhova siyophuza amanzi. Futhi avesana acisha ikhola asibize. Mefika uyasibiza, ufika uyasibuza ukuthi niyaphi. Avesana athi usikhova hayi sesishaya indawo. Ila siqale khona ndoda uthi nishaya indawo kodwa niyafikile. Wasikhola wasidilika ndoda. Hayibo. Siyahlala yena udlomo. Manje awusho uyifaka kanjani lezi ngane zakhe 6? Mfethu ingane bezidlulela cabanga mfethu. Pule silimise udlomo umisa ingane uqeda usho leyo nto. Ndoda nami ngizwile ngesikhathi ngiphuma ukuphuza amanzi sevuvuze inhlabathi ephashini leli. Ngathi awuthi ngimi ngingadluli, ngathi ngigaxele, ngathi nasuka ngadlula sengisheshe nakhona. Cha mfethu ungicasulile udlomo mfethu, uyiphiphile nje kumina mfethu. Yazi uyena thisha bengimthemba kubona bonke labo thisha balesikoleni. Ndoda nami ngiphoxile mfethu. Mfethu ngiyabuya ngisawuchama mfethu. Okay. Swesi, ukuhlupha manje uhambe. Ukubuza ukuthi ubani omuhle phakathi kwami nalo mthitha lo. Hayibo, ngibona ngifanele unqoba abafana mina.
Cha mfethu besiyibuzela nje. Hayi bazongihlangela nini. Ha. Mfethu sigeleni. Kwaphela lapha sacela usiza ukuthi ubani omuhle phasi kwami nalompembu. Okay, ayikho inkinga ngibukeni. Usikhukhula mfana wami, ulize mfana wami, ngizokushaya, angijoyeli kabi mina. Hibo. Yabo mfethu nceseni, mina ngiright ukushawa. Ngicaca nihambe. Bhubhane mfethu, ubani omuhle phakathi kwami mina nalomjisa lo. Borotoni, uhamba uthe uyochama uyabuya lilindile igama lakho lana. Ayibhazi off wena. Wena lo bhazi off uyakwazi ukupela? Nisicefe shushu. Mfethu, ungamnaki lo. Vele nje. Bhubhane mfethu, getha ubani omuhle phakathi kwami nalomjisa lo. Ayingeni right nobabili bolova akekho hlulo omunye. Ya ngiyakuzwa lokho kodwa bhubhane please wesicela ukukhuluma iqiniso. Liphi iqiniso ufuna ngisini bahle? Cha, ya mfethu kodwa usho ukuthi ubani udlule omunye. Hayi, angazi, hamba nobuza kwabanye. Awubhubhane mfethu. Hayi, hambani. Mjisa lo. Bafana bami, nenilinge nje nizela kumina bafana bami, ngizoniqinisiza bafana bami nyezwa, ngizoniqinisiza ngitshela buka. Iwe ntombi ngikuthando